bambulele unomate Dio bathi athakatha we have a letter uyibhale ngesizulu wo ngizosifunda kanjani ilembe kamviki uphi duty UKZN enolembe imascot yakho ukhulelwe hayibu mhlobo yes selokhu athola ukuthi ukhulelwe wethuka kakhulu sinithuma ama degree nibuya nama degree aphefumula kwaZulu mangabe intombi izofika yona ilethe uthi hayibo sengikhulelwe sokuzibamba khomba ungakhuliseki kahle nje umfana uvumele ngokuthi njengoba akalathi isiko lakubo yena uthi ngenxa yokuthi ngiyamthanda kakhulu makangajaji ikhaya lomnye umntwana lokhu kuyena ekhulelwe isiko lakubo siyibeka kuphi esibayeni mangabe inkomo zigcoba mangabe shutha kuyona le ekhaya kodwa mangabe inkomo zingayenzi lutho yale ekhaya uma izinkomo zokungamnyatheli kusho ukuthi ungowegazi lasekhaya basayibhala kuningi kakhulu. These are two different people from different backgrounds or tribes, umSuthu nomZulu. If I come to you ndi umSuthu ndisindise kwini funeka kunjena ukuthi ngake ekhaya kwaZulu akwekhiwa kanjalo kwesihlawula ingane noma sihlawula umndeni ibhokho leti etimbini utovasa igama lami lelo lalela uma wenza lo mntwana esile abantu bakubo ngamaKristu aqinile le ezamdela abazazi lezi shout out to Samdela sasona I think she's coming from a place yokuthi yena akayathi lento lena atange wayibona yenzeka bonke ngithi ngithi le nto le ohloza manje sengicabanga what I get to you yinde manje you make me uvuka idlisebele hayi akade bakuvumanga kade emhlabeni wakwamshweshe bavuma khona manje siphela angithi World Cup yaza social lapha eAmerica lapha siyoshaleza otloza right we America siyalapho phela ke World Cup bani uya ngokuthi ukhethiwe kulabo abakhethiwe uhlu noma nje uyena hayi ke phela thina sinemali zethu nginamanga SARS ngikhatha lo SARS hayi ukuthi nje nginomngani nginomngani uBoy wathatha lento boy is a head executive lapha esebenza nelunda shona ukuthi uyilunda Ilunda hayibo yazi ngilo ngicabanga ukuthi yazini manje kumele umuntu ayithathe serious indaba ye podcasting hey ngoba izolo hayibo asake ngicule kangaka ucula ha Katlehong bese Katlehong lapha asake ngicule kangaka ufiseni voice yaphela ngithi hayibo kaphalekhle ngabantu abasebenza ngomlomo Bekusekhahloni lapha yana phela bengisabamba amanye amajitamu lapha nabo Clayt lapha hey sacula namhlanje ekseni mangithi hayibo voice gone hayibo shot hayibo ngithi yazi kodwa cabanga mangabe size ku podcast ngiyabe ngicabanga ukuthi ngoba ngiphethe umkhuhlane izwi ngoba ngathi liyahamba nje ukuthi izoba yini ngicabanga nokukhuluma inoba khona into esinyathako la ekhaya ngoba nelami yalivane umzimba uya respond ukuthi okay njengamanje siyakubusika hayi mina ngicabanga ukuthi mina injalo but mina ngicabanga ukuthi kumele ukuthi ke sisazi ukuthi manje siya podcaster manje uya podcasters yazi kodwa nelami lishila shot hayibo athi ngesibulisa hayibo sanibonani phela akungcono ekhaya kungcono ekhaya kusilande kakhulu singakabingeleli singakabingelela nokubingelela hayibo onibingelelayo ke uyo kuxamlamna ke tela ke madoda sithini sibongo sami hayi maqala akithi manje singenile phakathi athi ke ngibulisa
ugculiseke onibingelela kuyo oxanxameketela ke madoda umfuka computer phansi exophela madoda lapha ngidabuka khona umfule ngiphuza umzimba khuluhlehla mfana yangena imbejula unofisa ongafofa ngamala madoda undaba ezithi ukhalmesh notiphuta kancane ngokusola dolona futhi kulonyoko madoda ngiyakutshela ngithi umoto kamnandi ungalibiza kabili sithi sanibonane ekhaya hayi siyabonga 600 subscribers How 600 subscribers cabanga 1k road to 1k siyacela please subscribe kube njalo kube mnandi sisonke ekhaya phela nawe wasekhaya asibonge nje ukuthi ke samnandi kusanjalo hayi angihambi ngedwa ke phela ekhaya la phela sisonke bakhona abancane bakhona abadala yini uthi umnqobi huyo omncane la kodwa angathi masike si investigate kahle ngiyambona akuthi ujacile inkinga yokuncane mina ukujaca uyakwazi ukuzaca phela kuhlukile uzaca umuntu ozacile owake wakhuluphala bese yaza wase wehla ozacile mina ngiright nje kino nophela madoda phela mina ngibe mkhulu asengehle lo ngaba mngaka kanzuba umzalo kunami wena umdala kunawe wena ungabuki phela ngebody size angendimzala ngendimzala hayi ndimzala siyakusukela kodwa ndimzala wena hayi ngimdala bafana bami ngimdala umlowo nangu nje mina sentengoma hayi phela mina over 30 please put some respect on this hair ikhehla ungabona igundile kuno grey hair la ngeke kuno grey hair la yazi nemningi kanjani phekana lana uyabona uno grey hair nyana la kenze phela kube ufuza nami ngaba nalo hayi ukuthi bathi ngizoba nemali sengimele lolo langa elokuba rich hayi elokuba ikhehla ngoba hayi mhlombe ukukhehla ngoba ngisamele lelo langa lokuthi ngisa rich kodwa awuzwani madoda yaphila kodwa nsizwa kithi awusuka madoda uye nje umnqoba kashintshike usho lo umbonile nje ngeke ngisalo madoda yabona ke ucrash yodala usekhaya la kumnandi niyazi na usekhaya la madoda noma ngaba hey kodwa mina ngisasithanda izindlu zodaka izindlu zodaka zikhotha yazi zinaleyo nto lokuthi mhlombe ke amadlozi angathi asakhona yabona izindlu zodaka ezinotshani around ngiyakhala pheKZN manje ngizowakha kuno round wotshani engifuna nje ukwakha ukuthi market nje abantu bavakashela nje lapho befeel ukuthi uround is very important nami noma ngaba rich kangakanani lo apha ekhaya ngende udzilite because now ungena pha erontini kunalento sizintoni nani uyayibona sesibhaqa setonihlala insini ipha yes inkaba yomntwana nangu newborn yembelwe erontini impepho ichiswe emsamo erontini umkhonto wokuhlaba ibhokhwe nanihlinda uxhonywe erontini amathambo wakhona ahlonywe erontini nanihlintile inyama lene nihlintile ilale yonke nasekufikile ngoku uyobona nje uronti is very important it's very important and yazi mama usho lonto ukuthi mangivakashela lapha ugogo ukhulu wami uhlala eCacatho emzimkhulu lapha eCacatho iCacatho ayikho kwaXhosa kunama umzimkhulu azithini ikuphi ayikho kwaXhosa umzimkhulu ophelele phela loyo phela kwabhaca lapha eCacatho kodwa ngeke ngoba kuna network lapha ngemhlomba uyazi ngoba akuna network akunalutho nje lapha masifike lapha sixoxa face to face le ndaba ukuthi ifoni yakho nje ayisebenzi inhlobo bajula kanjani ke phela uyamvakashela usavakasha lapha uvela uqhamuza imubu nje ungasho kunobuyethu umela phela emanzini lapha emfuleni dancing ayikatina kade emfuleni phela lezi ndawo zanginenge na network lutho ayaza ayikho eCacatho network sisa uyamfuleni mawufuna ukushela intombi uqathu uyentabeni mafuna ukufona
uyale entabeni uyeluthi entabeni Nisesemuva. Poverty is too loud. Yabo lezi ndawo zangakini lezi ndawo kuthiwa late. Lezi ndawo late yabo lezi. but ke ngisazonisa lapho Hayi ungasisi lawo. ngizonisa Hayi, i-podcast hayi, le hayi, kumele ukuthi hayi, siye lapho hayi, hayi, angithi siyakwazi ukuthi siphume sike sithi awuzwe Ngasisi cacathu. siyacacada Hayi. ukhulu wami phela usecacada Hayi siya emzimkhulu entsikeni siyobona abafana. Hayi, sisho abafana. Madoda. mamela vithi ukutshele uyabona ecacada uyazi into ongayithanda ke ukhulu wami ugametse straight ngisho ukuthi njenganawe kugametse Mangabe nithi ukhulu nisho ugogo noma ukhulu. ozala uma wami ngiyazi ukuthi there are stages vele ukuthi kunokhulu kunogogo angathi ugogo ozala ukhulu ukhulu lo uzala ugogo yeah but thina sivele sithi khulu ugogo Intoni nawo vele ukhulu? Intoni okhulu imani? Intoni okhulu nakunisala? Intoni okhulu? ukhulu phela kunabo khokho ugogo uzala ugogo wakho Ukhulu lo. yeah ukhulu lo Umachiya ukhulu wami ngo. yeah ubani lo Umnyusizo utala umakhulu wami utala umamshona. hayi wasakubulisa unjani kodwa intombi yasemanfrey awutombi yakwabhaca amadoda advocate yakwabhaca hayi bo babulise phela ekhaya Good. Sithi saniyana enkathekweni sanibonani endlini bese utale kanza endiyithanzayo dumela nkonto usazelaphi isuthu usazelaphi isuthu Ndandi ke ndani into endidibanisa nesinye isigansonzo somsuthu Hey, ngokuyaphi ngondani sahlale res wakuphi wathi wakuphi owapha ebona ba eMonfrey ukhona yenzawo pha kuswa ke khode and then pha next kwayo khona yilalo kuswa kwesihlali nanesihlali or wamthanda ngoba vele ubesecaka kweMount Frey oyi sundiphanza kuphi ehlale I think bayibhala ezihlali but bona bathi isihlali yes so ilali yabesuthu leyo waphayana ke kasakhuluma ngiyazamisa hayi kuba ngokhulu logogo kumanini ukhulu ngisithe uzala ugogo so mina mangabe ngiqonywe intombi yakubo kakhulu isibongo ngirong uronga ku ngani ukhulu wakho phela lo hayi buya generation ithiwa hayiba u3 baba mama ugogo uwe yeah so generation ke leyo ukhulu ufuna ethuma kancane mangithola intombi nje yakubo kakhulu ngiyayiletha endabasho njalo yazi ukuthi third generation but mina ngeke ukhulu wami esaphila hayi cha kuzala soulmate hayi kodwa umaintain igazi nanguvi wathi uyena ufuna ukumaintain igazi la kwabhaca uvela uthatha hayi yazi kodwa lento eyishoyo mhlawumbe nje umuntu kumele ayicabanga ukuthi masengathatha manje ngeke sengicabanga ukuthi ngithathe futhi wajecha mama sendlini hawu sithando senhliziyo yami madoda madoda mntana umuntu hawu madoda intombi yami yasempumalanga konye empumalanga ngaqonye empumalanga phela ngaqonye angathi manje uyazi ukuthi lamafoni lana sesihlangane sonke hayi ngaqonywa eChina ufuna ukuthini iChina is a lie mangakanjani ukuthi igama lakhe iChina noma iChina wasuka le Japan weza kumina straight hayi wasuka online ngakutshela lutho wafika ngeke yasosha exam yeChina ngicela usiveze lapho hathi ngikhuluma isiChina uzozwa kahle mase ngikhuluma isiChina komshanga osha South Africa ngicela ngiyana ama host ngicela ekhaya podcast ngishonga ngiyanya uzama host kanti nizanisiza isiChina phela madoda ngikhumbula le video khona umunye umshito egiya ngeChina uyayazi lo video egiya ngeChina
Hayi angiyazi. Ukuyanga sithayini ngokubonisa. Hayi angiyazi kodwa ngiyaphila. We're good. Uthi ushingi. Uyaphila na. Hayibo. Yazi ke ngithe sidlala igame namhlanje ngifuna ke sidlala igame. Le game le sho ukuthi ke sonke la ukhona uboy boy is my friend from long time ago. Is it boy or boy when uyayilotha? Uboy angazi phela wena uthini BWOI. Is it boy or boy? Uboy Boy. Yeah, uyayilotha. yini ukulodwa manje Ile ndlela oyibita ngayo boy. Hayi ke masimbize londo kuhle ngoba awusapho sabulinga manje kuhle lokho. Asibazi lobu hlabulindile kodwa ke usabulindile namandla. Boy ngicela usitshela masobutholile lobuhle obulindile. Uyobuya nabo ku World Cup lapha eAmerica. Uyobuya nabo ku World Cup lapha eAmerica ngithi eAmerica. Phela banganeni bakho kumele ukuthi ube naye ke phela ongathi usathola phambili. Boy sukuthi ngoDecember thina nabo boy nabangani bami nje we go out. Last time besempumalanga. This time sicabanga ukuya eThailand. Shukuthi nje and uye kuBoy umuntu ositshela ukuthi kuyakuphi kulo December simamela yena. Nina manje eThailand sinacana nishela eDurban yabona basicela into sicela into eningi. La khona la eThekwini. Hayi wow la Durban not Oluhlanga uyabona. Sake safika samosha lapha eDurban lapha yana abantu bahamba kweThailand bangadlula eDurban. Hayi ngeke phela into encane kakhulu. Hayibo ngicela ngamasweet lapho elwazi ngicela nje lesweet le. Aphelile amasweet? Ngiyathaji. Asicela amanye amasweet ka ungeke. Sicela nje amanye amasweet awungeke phela. Hayibo ngithi so ngicela sidlaleni igame. So that we get to know each other nasekhaya lapha nabasazi ukuthi ke ukuthi kumnandi. So what happened is that le game lesoyenza lena ukuthi sonke sibhalile ukuthi ama confession ethu. Sho ukuthi thina kumele sigese which confession belongs to who. Akhona ngalana nsizwa oza la unganyamalali hiyole ibhaka iza la bakubona hiyole ibhaka ozuzobo hiyole ibhaka manje njabelani kangaka bhaka oza sondela kancane OTD of the day. Inspired by the treble winners. Domestic treble winners. Khuluma la. Pirates. Inspired by domestic treble winners Orlando Pirates. Domestic awabali MTN 8. Starter pack qhubeka Qhubeka utshwala Betway Premiership. Gambling Winners celebrate, losers explain. Siyabonga. Sishama back Banomona sithathile link as the Pirates banomona. Siyanibongela kodwa ke sishama bank hayi thini lokhu hayi savathathela uMaynard manje angazi ubani uMaynard. Ofuneka nje asibhadale. Hayi ngizwa angathi ngiziphunga lama ngathi lithe ukuthi la ingakho kumele ukuthi uhambe hambo lokufaka amasweet. Thetha kum Nginama chappies kodwa hayi bengicanga ukuthi ungafaka emotweni akekho kanti Ndi interested kule game kodwa. Game ya. So what happened is that ngizofunda. Yes. And then mangiqeda ukufunda siyagesa athi ukuthi le confession iphuma kubani. Nase iphumele lokho confession. Nase iphumele uya explain phela ukuthi hawu ngiyakhala ukuva itanato ukuthi hawu kanti okay awuthi ngenze kanjalo avele sigijime phela la ekhaya phela sihamba ngesikhathi hayi isikhathi si very important and futhi seyiwini nandi yokuqala sithe bayibhale ngesilungu. Number 1, I sometimes date people I am related to and continue with their relationship even after finding out. Hayi. Ubani manje Hayi uvi wale mkhuba. Ucabanga ukuthi uvi? Hayi uyi. Nami ngicabanga ukuthi uvi. You date people that you are related to
and continue with yilento Kade ngibuza-ke mina uyambona ukuthi I have no comment, man. ngithi okay qasi qala uwe vele vi Okay, why does it look like me? Why does it sound like me? phela ubani ongadate omunye umuntu amadoda angeke aze date Nangu umuntu besibuta ngalonto le. Amadoda azothi date kodwa. Imkhuba yakhe. hayi mina ngiyezi lodwa ngicabanga hathi ngicabanga vele ngoba sibuze ngayo what if kanti What if? But anyways, imina vela. uwe vele Uye. hayi So easy. ngiyabonga ngiyabonga Ngiyabona ucuphile. Ayibona ucuphile kuseni uqale kwawelami uqala kuvele kwawona amadoda ayakhuluma phela ekhaya kunamadlozi kusho ukuthi uyowina nje nala kuwina khona hayi umuphi manje wazenini ukuthi unto Yathi nina lento lokukwa mamamjoli. Lento yenteka nabafana bokwamjula. So singalibalela phara so waba iphara bayabala kunzima ex ku social media yazi ama-ex amaphara manje ama-ex amaphara ku social media yakhe watiwa ngezinye isibongo ugebash yabo approach umfana nihlanganaphi hayi phela mina osmall bana 30 ngicela TikTok ku TikTok okay ngoku ukuhlangana nomuntu TikTok 3 times nahlangana 3 times yazi mina ngahlangana nomuntu TikTok 3 times and imjolo yakhona hayi bo imnandi boma vacation ne strangers ku TikTok uthini la kuthi wenza ivlog phela usitshele phela masenze but kasixoxele ngoku so shuthi wanibona ku TikTok wanibona kungqongqoshe wayethanza ukunposta ngokuya yabo okay shuthi yena WhatsApp nongqongqoshe shout out to ngqongqoshe ubhuti wami ndamchola endleleni yobubhaca wesaba ukuya kubhuti wami ngalongqongqoshe uba athi hey le ntombi wabheka username wadiyela ku TikTok wanibhalela ngibhalela ngesingisi sama paragraph my name is who u TikTok wayithi filter leyo message ngasathi wena ungasikhuluma isingisi u TikTok leyo message yakhe wayifilter as a spam waphela unyaka every day mayicingela uyanibhalela unyaka uyaphela ndiyibona because ubhala lesingisi sakhe singaka ngoba u TikTok cabanga ukuthi wayifilter and then waphela unyaka 2024 umuntu ukhuluma yedwa inbox yathi ngabe sinabantwana ngabe kade give up mina and then last year amanda kumele ube patient last year uhlale inyaka yonke nje ulokuthi hi waphinza futhi nayiqhanga last year uqhamuka sethi utanda esizulu ke ngokubonile uba uGeorge uyabona ukuthi hayi leli ka George leli uyazi bengithi ngizokubhalela futhi mara wena awungiphendule ngavele ngaye kwavele kwangena leyo message yakhe ngithi hey unebhobha yedwa shem lapha yana ubhale isename akaso elibhaca uJohnsela ke Monfreya yabo la ke NMZ ubhale isename yakhe NMZ izinja amadoda shout out to NMZ nani amadoda zamani so yangenele ndamphendula i-profile picture yakhe inoba i-profile picture yango 2016 kuri inzali i-profile picture yakhe ndimphendula ninakanga hayi but ndithi ayibona ngomkhaya athi I like that unesibhaca kakhulu background yakhe nami ambhaca from NMZ what diphendule ezumkhaya ndisise ndiphendulele lithi awusinge ndiyostalker lo muntu ndithi muhle imaqala kanti isibongo singenaphi ngifuna ukwazi lo isibongo but wena uyilanda kude mina ngifuna ukwazi nje isibongo lapho angithi muhle ke manje ngiyasi nangumyeni lawo nyengezi namba ubani ufuna ukumbiza akodwa manje somunye phela manje lawo nyengezi namba pha mayifika WhatsApp nawo mayes introducer uyantshela ukuthi unamasename ayithiwa different lena ayibhalile babe ngitshela nje to communicate phela nensizwa that's why ngilo ngithi so ke ngokuphana ubhale isename lena ayisebenzisayo but umjoli umama wakhe owakwamjoli nami ugogo wami owakwamjoli ngiyase inkomo emhlophe but yini manje yini enze ukuthi ungafuni uloko uthi ngoba yini ebemnandi ukuthi noba isibongo soyasazi uthi hayi cha noba isibongo uyasazi ungaqhubeka ngokuyitype yakho wamaboxer wathika wonke yebo asenzene futhi naye wayengithanza asenzenenye ngoba kumnandi la ekhaya I have never dumped a partner ex I just ghost them all hayibo imhlola yamna uthi lo mdoda azange nje alahle kwantombi okwamfana
It just ghost them all. Uzasichazela ukuthi ghost yini. Athi sike sibuze ukuthi athi ngibheka ukuthi ubani. Yazi lena ngicabanga ukuthi ulwazi. Iwe ngisolisa Hayi kodwa wena. Ngisola wena. Usola mina? Eh. Hayi ngifuna nje ngibuka nje umuntu oghosta vele. Kanti ubani? Okay, wena uthi mina. Hayi ngithi uwe mina. Okay, sharp. Uboy. Uboy. Okay. Athi sibheke. Uthini lo boy? Boy wena uthini? Awazi lutho. Pick. Ngiyadlala mina. Izinja madoda. Yini wawu ghosta kuphela. Bagosela nabanye. Uba awukahle ndi hawu. Manje semele uzusumntana umuntu ubhlungu uthoza mthani. Hayibo. No. Ngiyabonga lwazi. Uthi lwazi, athi lwazi. Intombi kuthiwa intombi yaliwa. Uyibeka uligwala. Igwala lani? Intombi yaliwa. Men are cowards. Wele. Na ungasamfuna umuntu awunaso isibinzi sokuthi ngokwawo samfuna ubona bavela ubaleke. Hayi. That's how it is. Uligwala. Asikhambeni ngoba phela sisaya kwenye indawo. Hayibo, mhlola yethu nale. I can imitate Mandela's voice. Ulwazi. Uboy. Imitate Mandela's voice. Uboy. Ubani umuntu ofuna angathi Ulwazi kathi hayi. Amna ngithi uboy. Hayi uboy. Uboy ne? Hayi obvious. Asathi silwazi. Uthi lwazi. So boy 2 lwazi 1, boy wena uthi ubani? Kama mnandi ungaliphinda kabili. Hayi na. Uba. Hayi, umi. Kawente ngonje. Awenza silalele. Izwa ke mangitshela ngoMandela. Today, Hayibo. we are here talking about Ekhaya podcast. It is very important that everyone is supposed to gather around Ekhaya podcast. We shoot and we premiere every Sunday at 11 o'clock. What you need to do? Ukuti you must subscribe. Because there is no other podcast that talks about the culture like the Ekhaya podcast. I thank you. Speaking about uMandela. Is it true ukuthi the real Mandela died in prison and lono bese phila leminyaka was cloned the real who is he? Gibson Makanda. Ukhona into ethinjalo. Ukhona into ethinjalo. Ukhona into ethinjalo. Wena uthini? Ngaqala uyiva lento endiyitsho. Mina ngazi lutho ngezepolitiki. Nangazi Mandela washona 2011. Ushona nini uMandela? 2013. Miyeke lo kuthiwa lo miyeke lo oyena yena manje. Mina ngazi ashona 2013 awuvikela lento endiyitsho. Ngiyangayizwa lo conspiracy enjalo kodwa masiphuma phela besoft kakhulu engasaphuphi he was quite radical aqhubela speech sakhe lesikuthi if need to be I will die yakhumbula ku Rivonia trial uthiwa ndukutshene lo ophumeje ubengasabhophi kwaSixhosa awubesibhophu ke wasithetha hayi kaloku besifikisela nani ngathi ngoko nakhamba uzimolweni pha uhlulwa ukuzimolweni hayi asazi mama Graka Michelle sicela usithethelele uthini asazi tiningi nalentinto bambule kunomatembi yo batyatakata iyo batyatakata ukhona ke wayiphakamisa waphinzwa wayoyibeka phasi khona iphasile namaqhinga hayi bokweyami okay awesilalela I can speak 7 South African official languages 7 yafana nawe lonto hayi nami eyami ngicela ukuyibeka phansi pho
Hayi. Ubaba uconfesse kahlanu. Uba uboy noma uwe. 7. Uyafana nawe lonto leyo. Nsizwa ngicela igama lakho phela nawe kumele uzi Itumeleng. Mhlawumbe uyitumeleng sathini. Hayi. Itu? Uwe. Itumeleng. Uboy. Ayifani nje nolwazi lonto leyo. Ulwazi wathi isizulu. uwe. Uba nini? Uwe. Manga yimi. Iyafana nawe lonto leyo. I can speak 7 official languages. Praat Afrikaans. Isizulu. 1. Ngikwazi ukukhuluma isizulu. I can speak English. Light. Ulight lo. Ngoba nifuna ukuthi light vele. Light. Afrikaans praat Afrikaans baya. Ayithembisi kodwa lo ichoko. Lo ichoko. Okay, Chivenda. Hayibo one test friend kulo 7. Uba no test friend kulo 7. Ndiyaqikelela kaloku. Isixhosa. Ndiyathetha ke mina kaloku. Khathethe ngoku. Keni. Nodwag. Ken. And then sinaba man number 5. Stay 7 angithi. Yes. Ngathi kude ngilibeni. Isotho kuyabuwa nina. So relax and offer ku 5 dlula. Hana kuyabuwa hasa kubuwa makitla weyitumele because baba ngabathi besotho bamona. Asiyasiva hloko la. And then number 6. Ken. Kwezingayi. Hayi phela sangisho ukuthi ngiyasazi ngiyakuyo. Ini? Ile ngiyakuyo. Isinrebele. Mina ndiyathasa phela. Ayingeke okwasebenzisa nje. Hayi ngeke kehle. Ngakuze wazi ngoba wena wafika eMpumalanga. Ngeke hlo. Ukwafika eMpumalanga. Uze UJ akho nhlobo engekho siba ngeke sinje. Hayi UJ phela lapha niphethe abantu abafuna ukukhuluma isilungu. Nale isindebele sabo esingathi mina ngiyanrebela. Ngirebela. Yokugcina. Yes. Kana ngithe 7 wayeko ngizixaka ngo7 kodwa. Okay. Hayi ukuthi ngokuwa ngiyazazi. Okay u7 isitswana kyabuwa kyabuwa dumela Batswana dumela ke le dumedisa barulung batlhokwa bonke nje dumela Statsini kaloku. Kanti wena uthini ubudule usidumedisa ukuthi kudumela nkonxo. Anjalo wephi anjalo wephi lapho. ubuze ukuthi uthini Ngathi usidumedisa ngothwala. hayibo ngoba isikhathi sesiyahamba siza senza mhlombe another episode because kahle namhlanje ekhaya sineletha Awuletha. iletha lena bafise ukuthi ke njengoshilo V actually you're the first one ukuthi you told bonke abantu basekhaya mkhaya sho ukuthi ekhaya lana abantu sibabiza mkhaya mangabe ubukela i-podcast usubscribe umkhaya awusomzala hayi lutho umkhaya wena umkhaya umbuka lona okay so umkhaya khona osibhalele njengabe sishilo vele ukuthi sicela ukuthi basibhalele then we gonna discuss those namhlanje sinayo topic bhala lapho sinomkhaya abantu so ulwazi uyophethe iletha so iletha lena soyifunda and then ke si discuss usebhalile ibhalwe ngani le ngathi asayibona phambili kodwa ke sengisho ukuthi ke nawe mkhaya mangabe uyafuna ukuthi ke usixoxele istory mhlawumbe ufuna ukubhala kuthina ikhona email yethu ekhayapodcast2000 ekhayapodcast2000 not 200 2000 itumeleng not 200 2000 ekhayapodcast2000@gmail.com ilapho ke khona ke awukho WhatsApp mhlawumbe ngasithi abanzile ama email WhatsApp ukhona indawo maqala nandi number khona yase WhatsApp thingi ibheke fast ikhona WhatsApp thingi ibheke ngefacebook ngibhalani
usho ukuthi ubhala nje ukuthi mhlawumbe mangabe unestory ofuna usixoxela sona noba uthi yasithanda akunankinga inamba yase WhatsApp ithi 067 481 3580 mangabe ngazi isizulu kahle bengizayikhuluma ngesizulu u0 wini u0 ngosizulu buthi ayithetha ngesizulu into u0 wodwa into ngeke iqanda isizulu iqanda iqanda u2 ungakho uqanda kubili ku7 ku7 but ke iyo ke leyo 0674813580 WhatsApp leyo but Ekhaya Podcast 2000 but uyasithola na TikTok ungasidm TikTok Ekhaya Podcast Messenger. Instagram Ekhaya Podcast Facebook Messenger Ekhaya Podcast kube njalo nje kube mnandi so ulwazi uyozosinikeza into bambulele unomathe yo bathi athakatha bambulele unomathe hayi asibonge hayi ke so we have a letter we have a letter from one of our subscribers. Siyabonga ukuthi usubscribe nawe subscribe ngoba mawusende le letter sobheka aqala ukuthi where do you follow us. iyo lenze kangaka. Iyo lenze kangaka. And manje bayibhale ngesizulu. Wo ngizosifunda kanjani ngesizulu. Lwazi ngizosifunda kanjani. Nanzi inkandla emnyama. Hayi ke awuthi nami hayi thini ngisizame. Mangabe ke iyahluleka mnqobi uzashatha phakathi phela wena inkandla phela ikhuba phela bathi kwakhuba lena nasazi isizulu sifunde hayi ifunde athe sifundeke ukuthi uthini ayi ngithanda the way abulise ngakhona uthi kungcono ekhaya kungcono ekhaya kungcono ekhaya so funda le letter and then ke probably we are then are going to advise lo muntu loyo mhlombe ufuna advice noba nje uzixoxela but thina sizoyithatha line by line paragraph by paragraph then sikwazi ukuthi sixoxe ngayo ne ngithi ngifunda yonke bese ngoba ngifunda yonke then bese siqala phansi futhi okay hayi sobona ngendlela mhlawumbe mase kuma ukhonto eshishayo kuye lo line lesiyami uthi awume eqala lapho sikhuluma ngalonto le all right yeah hayi ke okay mina ngizafunda kodwa ningangimisa phela manifuni Okay right isizulu phela mina bangivuma phela kwaZulu bathi kungcono ekhaya ngicela ukuba ngifihlwe I want to be anonymous ne yeah ngicela ukuthi ngifihlwe ngiyinsizwa eneminyaka ewu23 ubudala hayibo 23 ubani no 23 la hayi asidlule eminyakeni wona asidlule eminyakeni nginsizane eneminyaka ewu23 ubudala ngenza unyaka wami wesithathu wesifundo lapha eDUT eThekwini ngidabuka emakhaya endaweni yaseDonnybrook esizindeni aka kwaNomandlovu kwaZulu Natal ngakho ke ngingumZulu ophelele hayibo okay uyazi Doni ayangiyazi He is not Job Zulu umZulu ophelela umZulu hayibo idona ayikho ayikho kwabhaca Intoni umZulu ngqolo yazi esizindeni yes akasho ukuthi endaweni esizindeni eDUT lapha ayona duty la bana mascot le bayibiza ngokuthi le ubani lo ilembe kambe kuphi UKZN ilembe enolembe I mascot yakona ayona duty UKZN UKZN iNizulu enelembe UKZN UKZN hayibo manje wena wangangena ngeduty waze wafika la eUJ Thanza ukukhamba hawu Thanza nje ukukhamba uthanda ukukhamba Thanza ukukhamba mina nga apply UJ nakuphi
nakhona ku UKZN lapha KZN kuphela ya ngathathwa ke UJ nakhona lapha ngathi ngeke bakuvume UJ bangivume UJ elazi bengicela uVaseline angeke hayi ngento asingafunzele yona lencazelo hayi ngisayiphethe okay noba ufuna ukuyibamba ibambe awuyibambe ibambe athi sibona ngiceleni ukufunda isifundo sokuqondisisa bathi uwo phethe into intoni lwazi okay ngiyaqala akuthuleke yeah kuthi uthe kungcono ekhaya ngicela ukuba ngifihle okay siyamfihla ngiyinsizwe neminyaka engu23 ubudala ngenza unyaka wami wesithathu wezifundo lapha eDUT eThekwini ngidabuka emakhaya shout out to eDUT siyabonga eDUT I hope you've subscribed ngoba next year actually bathe early this next year early this year sizabe sihamba ama university itour sebenzisa i-road show yase ama university mhlombe saqala eDUT who knows but ke shout out to DUT okay ngidabuka emakhaya endaweni yase Donbrook ezindeni kwaNomandlovu KwaZulu Natal ngakho ke ngingumzulu ophelele senginesikhathi bakhona abazulu abangaphelele hayibondi ndethuzwa yilonto ngicela ukuthi ngifunde ngilokho okay senginesikhathi esingaphansi konyaka ngithandana nentombazane esifunda nayo lapha enyuvesi yena uvela esifundazweni sase Free State elokishini laseZamdela eSasolburg ungowesizwe samaSuthu owakwini uvunywa la wavunywa khona hayibo wakithi hayibo usethi isimo esibucayi esibhekene naso njengamanje ukuthi ukhulelwe hayibo mhlobo yes selokhu athola ukuthi ukhulelwe wethuka kakhulu wasegcizelela ukuthi ngimise ekhaya eDonbrook ukuze sikhulise lo mbiko kubazali bami sindawonye ngenxa ukuthi ngiyamthanda kakhulu lo muntu wesifazane futhi ngingafuni ukulahlekelwa nguye ngavuma ngase ngiyamthatha sibheka kuphi kwaNomdlovu la kasuka khona lo mjida okay so bayaqala ukuthi mayaqala ukuthi ba pregnant futhi uthi ke yena banesikhathi sonyaka bethandana futhi basajola unyaka wonke yabo bobabili bafunda kuphi eDUT omunye usuka Free State omunye usuka kuphi eDonbrook okay so usekhulelwe ke lo okay wesifazane sulala ngomqolo ebhedeni uzomita zoleka sulala ngomqolo ebhedeni so manje usethe wesifazane asambeke kusiye kuphi siye kini siyobatshela phela ukuthi sengikhulele sigcizelela umbiko lo sinithuma ama degree nibuya nama degree aphefumula ngathi ngabona i-video lapha kwa TikTok ethi u degree ubugama lengane u degree so ukuthi okay ngoba lo muntu ngiyamthanda okay ngiyavuma asambe sibika ini siyobatshela ekhaya ukuthi usukhulele sekukhulelisiwe okay asiqhubeke siqhubeke umndeni wasekhaya izinto umndeni wasekhaya utshela thina uthi mndeni wasekhaya yabona umndeni wasekhaya mndeni wasekhaya izinto zonakala zonke lapho abazali bami baphoxa kakhulu futhi bakhubeke emoyeni uyazi phela ukuthi ngesiko lethu lesizulu intombazane ekhulelwe ayizilethi yona emzini womfana ukuzobika ukukhulelwa injalo lokho kuthathwa njengokungahloniphi okungatheni futhi kukhombisa ukuthi ayizange ikhuliswe ngendlela eyisikhombisa imani indlela eyisikhombisa into again isizulu sithanza kunjalo akuyona indlela eright ngiyamuzwa mina uthi KwaZulu mangabe intombi izofika yona ilethe uthi hayibo sengikhulelwe sokuzibambala aki into enjani leyo khomba ungakhuliseki kahle into yenziwayo yazini bakuletha wena bakulomu wena uma ukhulelwe kuzoza bakini mhlawumbe oma wakho nobani bani bezobika kuthiwa ingane yakho isidlama ndifuna ukuya kulenza ethi endathi ikhombisa ekhaya engasi nandimvinga ukuthi ujudge ikhaya lentombazane ukuthi ikhuliswe kanjani should phela ayikhulisanga kahle njengoba yena bevuma abamakibo phela lo mfana uvumele ngokuthi ngiyamthanda akalathi siko la kubo yena uthe ngenxa yokuthi ngiyamthanda kakhulu umuntu wesifazane futhi ngingafuni ukulahlekelwa nguye ngavuma ishi awulathi siko la kuwe wena ngiyamthatha sibheke kuphi wavunyiswa yini uthe umzulu ophelele wena wathi babazulu aphelele into enjani uthando hayi ishi ita nayo ngiyamuzwa mina uthi
Wena ngiyamuzwa. Makangajaji ikhaya lomunye umntwana lokhu kuyena ehluleka ukulandzela isiko lakubo. Yena uhluleka ukulandzela isiko lakubo alathi kodwa ngoku uyojaja untate ngoba akajaji yena uthi ngesiko lesizulu lokho uhlulekile wena uhloniphi ini isiko lakwaZulu hloniphela kubo because uhluleka ukulandzela izwa vi mina bangizwa kahle uthi manje abazali bami sebeqala ungabazi yonke into bazi basolwa nezinhloso zakhe bebuza ukuthi lo mntwana ungowami ngempela yini ubaba wami unenduku ungowesinto oqinile ngamasiko esiZulu ungitshele ngqo emehlweni ukuthi ngikuphike lokhu kukhulelo phika vele angithi vele ile ndaba bafuna lokho mana-ke ithini into kusethini abazali bakhe ngokuthi le ntombi ilethe yona azoyibika ukuthi usibambani ungikhulelisile asimazi igama lakhe vele ungikhulelisile sebethi abazali hayi man shuthi lo yini lo muntu eyilethe yena engalandeli usuku lesizulu shuthi lo muntu khona into akayinjani akayifihlayo wasethi ubaba iphike lengane eish okay aqhubeka nsizwa usethi uthi yena ukuze amukele lo mntwana izinto kumele zenziwe ngendlela efanele iyesiko lesizulu kuphela shuthi ubaba losho lokuthi hayi kuze siyamukele lengane ekhaya izinto zenziwe ngani ngesiko lesizulu okay shuthi intombi ifuna ihlala nabazali bayo ibatshele ngqo istory song ukuthi kwenzakalani bese bayayaka abalokhu njani kuphi kubo kamfana lokhulelisa intombi ukuthi sebezobika hayi ukuthi ilethe yona intombi athi ngiyeke isilungu injalo mina ngizwa kahle mina awuvi usaqoqa akasiqhubeke na but ke seyixoxa nje sekhuluma usethi umama wentombazane umama wentombazane ethombezelwe ithimba labantu abadala bakubo kumele beze ekhaya bezobika umonakalo ngokusemthethweni so manje no okay so manje umama wentombazane kumele kube uye so angithi ubaba uyala so manje uthi umama wentombazane kumele kube uye ngabe kungcono kube kuzeyena umama wentombazane azokhalela ingane yakhe ukuthi yena ngesizulu injalo ngesizulu kumele kube umama wentombazane uye ozobika kulo muzi ukuthi ingane ekhaya isiyenze umonakalo kukhona awuzwe mina ngimzwa kahle usethi ubaba ngoba mina ngiyaphika uzobe eseshisa impepho azise amadlozi ngomntwana kodwa bazobikela amadlozi bethi siyamsola lo mntwana ukuthi akulona igazi lasekhaya sakhala sebethi uthini boya usethi ubaba wakhe ngoba yena lo mfana uyaphika siyangidida-ke manje mesithi ngoba kuphika yena ngoba ubaba uthi akaphiki kodwa futhi uphika usethi ngoba yena uyaphika ubaba kumele ukuthi kube yiyo abaphikayo ngoba mina ngiyaphika shuthi ubaba uphikayo usethi usezoshisa impepho ebese eyabe etshela amadlozi ukuthi hayi bo kunomntwana la ekhaya kanje kodwa asinaso isiqiniseko ukuthi ke walekhaya ngempela yani siyamsola amadlozi akithi okay angazi kwenziwelani ke lokho vele phela angithi mangabe sinjalo isinto ukuthi mangabe mhlombe ke siya insizwa noba lo mfana lo uyasiphika isisu kumele mabesishisa lapha emsamo basho ukuthi yebo lengane lela iyeza kodwa into kumele ukuthi siyenze ukuthi sinentsolo zokuthi ke lengane ezayo akuyona ingane yethu ngicabanga ukuthi yenziwe yini lonto ukuthi vele lapha lentokazi le yiyo ezisile usethi abazali bakhe okay lapho umntwana esezele bafuna kwenziwe isiko lokuhlola esibayeni isiko loluthi umntwana osanda kuzala uzobekwa kuphi phakathi nendawo esibayeni phakathi kwezinkomo uma izinkomo zimnyathela kuyaqinisekisa ukuthi akuyona igazi lami uma izinkomo zingamnyatheli kusho ukuthi ungowegazi lasekhaya basibhala ngqi kuningi kakhulu akushubile-ke la akuningi kakhulu uthi ubaba usho ukuthi uthi kumele ukuthi benze usiko lasesibayeni uma umntwana esezelwe akwenziwe usiko lesibaya ukuthi sithatha umntwana siyombeka kuphakathi ney'nkomo uma ngabe sezimgcoba lezi nkomo zinjani shuthi akuyena walekhaya umntwana inkinga umbuzo ukuthi mayiseshona ayisedlule emhlabeni ngoba phela injalo phela sebabathi ngeSouth Africa illegal what China's minors rights whatever ngoba ayibu uthi lo baba
noba ke lensizwa le kumele ukuthi ingane mase izelwe iyobekwe esibayeni isiko lelo ukuthi inkomo mazimgcoba akuyena la ekhaya akuyena owasekhaya mangabe ziyazi azimgcobi owasekhaya i-right lo DNA le uright ulentokazi kahle eqalile indaba v masobheka kahle ile ntokazi eqalile phela ukuthi intokazi ilethe yona uziletha kanjani uthi akungangimeli bekufanele ilethe vele noma yenzeka ngakho. No, what I'm saying is these are two different people from different backgrounds or tribes, umSuthu nomZulu. If I come to you ndi umSuthu ndithi ndisekwini funeka unjene ukuthi ngake ekhaya kwaZulu akwekhiwa kanjalo kwekhiwa kanjena wena khamba utshena umamakho akudesigna ngokwakhe yebo ndiyakuva and it's not like andifuna ukuthi uye ekhaya ndiyafuna ukuthi uye ekhaya but sicela sekhe ngendlela yesiko because lapho mina ndiphuma khona ekhaya utatam is very strict ulandzela usiko so yebo sithanda sabe ekhaya utaya kodwa ngicela ukuthi sekhe ngokwesiko angamiyeki aye phayana ajike ngokunasefika phayana abantu ayohladeke empini umSuthu betayatela kuba ukwaZulu kwento kanjani engamtshenanga yena evele wavuma ube isidom lapho mfana kithi valid you have a point yena uvele wavuma umfana njengoba ethula ukuthi ngenxa yoba ngiyamthanda nobe ngathi ukuthi uthi ayireceive kanjani noma mhlawumbe bethi nayitana lesizathu afile ngathi intombazane into afile ngathi akafuni ukuthi iyabona so wavele wavuma kodwa bokumele ukuthi umtshenile ukuthi maybe nebe usuthwini nento kanjalo kodwa thina kwaZulu sekha kanjena okay manje ngoba kumele vele umjida lo kumele ukuthi uyawazi abazali bakho ukuthi banjani bathi ubaba wamvelo umZulu oqotho uhamba ngesinto uvumeleni so uqhamuka ukuthi ngokungasukukhulisiwe kwikhaya elinjanjani kodwa bekuvume wena uyomhlata umsusa le uyomhlata le KZN ube wrong lapho awuqhubeke nasi ngoba some advice amasiqeda imnandi le ndaba yashisa hayibo isaqhubeka ithi ke manje uma kwenzeka lo mntwana esinda kokuphoswa esibayeni ubaba uzobe sehlabisa izimbuzi ezimbili ukuwasha ihlazo emndenini wentombazane ngenxa yokungabathembi bese kulandela ukukhisha kwenhlawulo ukuze kuhlengwe umntwana ngokomthetho wasekhaya. Okay. So if le sebeyenza le mabesebenzile lento le thatha ingane siyibeka kuphi esibayeni mangabe inkomo zigcoba mangabe shutha kuyona le ekhaya kodwa mangabe inkomo zingayenzi lutho yale ekhaya uzobe ubaba ke isehlaba imbuzi ezimbili egeza lo mndeni loyo ngoba kaloku sebayi banekhaya elisikhombisa ngenxa yokunjani ukuthi akabathembanga nanokuthi sekuzohlawula ingane eceleni good okay man mahlawula ingane sihlawula ingane noma sihlawula umndeni ibhokho leti etimbini utovasa igama lami lelo uma wenza lo mntwana esinda kokuphosweni esibayeni ubaba uzobe sehlabisa izimbuzi ezimbili ukuwasha ihlazo emndeni wentombazane ngenxa yokungabathembi uyaxolisa ke ngazi uvasa igama lami uxolisa imbuzi bese kulandela ukukhishwa kwenhlawulo ukuze kuhlengwe umntana ngokomthetho sekukhishwa inhlawulo okay manje sokuyisho imbuzi eziyi2 ezokuthi uyovaswa igama siyaxolisa ukuthi hayibo isintu lesenjalo and then bese sesohlawula ke yebo sho kuyenye iprocess ke futhi leyo yokuhlawula umbuzo wami uthi sihlawula ingane noma sigeza umuzi awuhlawula ingane phela angithi ugezo umuzi ngokuthi lezo mbuzi lezo uyaxolisa uma uthi uyaxolisa ukuthi ubanjani ubathile ngehlazo okungabathemba ngithi fanele ukuthi ubathukile kahle ke abangakulwana yangaphiwa ingane angizwa lutho usuzoyihlawula uhlawula yona noma uhlawula umgeza umndeni ukuthi ingane yakhe idla icayezi ugeza umndeni ngesinto ugeza umndeni uhlawula le hlazo lokuthi wena umoshe intombi yalapho shuthi ayikho ukuhlawula ingane awuhlawula ingane shuthi asirong masithi ingane iyahlawula ayingana ayihlawula ngoba wena ugeza umndeni sorry ugeza umndeni ugeza ini ukuthi umoshile momoshile entombini ilapho khona wenzani then ke uyahlawula hayi ukuthi uhlawula ingane awuhlawula ingane uhlawula ukuthi umoshile khona kulela gceke leliya noba kanjani vi
Andiyathi because now usuyohlawula umntwana ave wentela ukuthi ube negunya lokuthi umntwana wakho umthathe nawe uyomentela isuku la kwini njengomfana okanye athi akhona nokuthi akhulele kwini ahlale kwini because umhlawulile ayikhambi kanjani into yokuhlawula inkomo phela le shukuthi shukuthi omunye umngane wami khona manje esale going through almost the same thing whereby ngoJune khona manje siya eNewcastle okay asambeni usethi lesi sithandwa sami siphoxe futhi sethuke kakhulu emoyeni uyenqaba uphelele uthi yena ngeke enze leyo nto uthi abantu bakubo ngamaKristu aqinile le ezamdela emaqala awohlisa kancane ukwazi bakubone escreenini lapha ya sengiyifihlile usethi lesi sithandwa sami siphoxeke kakhulu futhi sethuke kakhulu emoyeni uyenqaba uphelele uthi yena ngeke ayenze leyo nto leyo uthi abantu bakubo ngamaKristu aqinile le ezamdela abazazi lezi shout out to Samdela sasone Samdela ngiyayazi phela ngibevala phela usethi abazazi lezi impepho nokuphonsa izingane ezinkomeni futhi uyasaba ukuthi izinkomo zingase zibulale umntwana wethu njalo ucabanga phela lokho kodwa ngitshela usiko it's supposed to happen ngo-2026 lo siko labheda hayibo esiba ufaka ingane esibayeni emaqala kaZulu kuvele isakhona lonto leyo ukuthi ngeke ndayibona ku TikTok mina serious isakhona vele ya nami ngangayibona ivideo ku TikTok kodwa angikazi ngibone in real life yenzeka nganginomanga hayi qhubeka nsizwa manje shuthi mayishona lengane phela ukhalela lokho manje usisi uthi masenza lolu siko lolu ingane mayisidla ungakhala vele nsizwa uzathini kodwa cabanga mnqobo kodwa phela thina angenibona kwaZulu bakholela ekuthenini mangabe ishona lengane phela shuthi akuyona la ekhaya ngoba ukubeka la ekhaya bizophila leyo nto ikusaphi futhi manje ayikuse ekuthenini shuthi lo mntwana naye angabazi ukuthi lengane yala ekhaya untombazane njengoba engavumi uthi sabe ukuthi izonga ingane zodlula emhlabeni yena njengoba ngoku engafuni phaka ukutatazela lwana okanye ukutata womfana vele utavela njengomuntu ongekho shonayo but I think she's coming from a place yokuthi yena akayathi lento lena atange wayibona yenzeka akakholelwa kuyo and ngokuthi aqala ukuyibona ngomntwana yakhe engatange wayibona before so I think nazi into emethusa ukuthi hey leta nkomo nathi imnyathela lana lo mntwana avele sasolo phela lalela indawo emnandi sisuka kule uthi uyafunga ukuthi umntwana ungowami kodwa uthi ngeke abeke impilo yomntwana engozini ngenxa yesiko mina manje ngiphakathi komhlane nembeleko akho mphakathi nomhlane nembeleko la khambani we DNA yabelungu ke esibhedlela nembeleko ngane kanti sibeyhlele DNA vele beyhlele awubekwa seyize bengathi ubeka isisiso kodwa ke angitshela kanjani lithi siko uma ubuqeda ingane kodwa intombi zaqeda kumithi ehambisa siyobikwa and then usi angimsushilo ukuthi mithi soba ngeke ngabatshelini sekuyahaza kuyolumuza ukuthi usemithi singane yethu kodwa kwaZulu mawuthi uqamba manga wena nemthetho omningi thina ke mhlawumbe ungayibika emsamo ukuze uyibeke isibayeni ixoshwe okay so uzwane njengoba uthi useyile wayotibeka pha ukunyanzelekile ngokuba alivumelele isiko lenkomo ngoba seyile wayiqala iprocess yabona ngoba mina ngisho ukuthi angikazi ngiyibona ngamehlami lokho ngazala yenzeka nangayibona TikTok ke ngathi nami ngayibona ivideo kodwa ngayibona ku TikTok mhlawumbe bedlala noma beqinisa ngoba inkomo letata khona nje ijikeletu umntwana kokudlalwa kanjani ngento enje aqhubeka nsizwa ngiyamthanda umuntu wami kodwa ngeke ngikwazi ukudelela ubaba wami ayamthanda bashayeli isandla bayathandana yawo ithini uquluthi hayi ngiyamthanda umuntu wami bayathandana bheka ngithi yona thandana lapha entweni lapha asiqedeni siyaphela hayi siyaphela wentweni lapha uthandana kuphi lapha Alex sometimes to be handsome it is trouble umjida wase Alex lo washo njalo ngiyamthanda umuntu wami kodwa ngeke ngikwazi ukudelela ubaba wami noba amadlozi asekhaya uma ngisima nodali umndeni wami uyangihlanza nomntwana okhishwa inyumbane futhi uma ngisima nobaba intombazane yangishiya futhi ngibeka impilo yomntwana wami engozini shuthi phela mayithi uma ngisima nodali umndeni wami uyangihlanza nomntwana okhishwa inyumbane shuthi phela asayingena indaba yakho qhubeka nomntwana wakhe nanasi bamdisown kahle kahle
usesho njalo futhi uma ngima nobani nobaba intombazane iyangishiya futhi ngibeka impilo yomntwana wami engozini shuthi uyayivuma phela umjita ingane yena abazali abazali abantu yazi ngoba abalilandelanga usiko lakaZulu kodwa umsuthu inkinga ke phela le abalandelanga usiko kahle kahle ukuthi mangabe balandela usiko lalela sayivuma isiqhubeka hayi sipheli setinazo ke mndeni wasekhaya ngicela ningeluleke ngenze njani manje akalulekwa kithi kuphela mayithi mndeni wasekhaya ubala nani lapho emkhaya he will be reading comments so ama comments uzowafunda nama uphethe advice engamsiza ungabhala lapho ku comment yebo le ndaba because thina asihumusheke le ndaba uthi thina futhi lo mjida lo waqondana wathandana nani nentombazane yomsuthu yena umZulu obuya eDoni umZulu phaqa ushilo ophelele wathatha intombi yaseSasolburg sulala ngomqolo ebhedini usethi ke intombazane ikhulelwe yasisuka kanjani yaya kubo kamfana yafika yazobika isisu manje abazali ekhaya kubo umfana bayamangala ukuthi yenziwa kanjani lento ngoba phela usiko lakaZulu likuvumela ukuthi intombazane ilethe yona ukuthi izobika isisu lokho kusho ukuthi khona inhloso enazo lentombi ngenze ukuthi ingane akuyona yalomfana kusho abazali kusho ubaba hayibo kodwa okay before ufika lapho ke phela ayikho imithetho yaseSouth Africa ekhuluma child rights ukuthi ingane phela that's danger mase ubona kahle manje cabanga uzofaka ingane espine that's danger to a child manje imithetho phela eSouth Africa ayinalo ilungelo nayo ukuphikisa ini amasiko isintu hayibo kanti ngicabanga ukuthi is vice versa phela umthetho isintu kumele ukuthi sivumelane nomthetho not umthetho uvumelane nesintu mangabe bathi every child has a right not to die phela what if lengane iyashona lapha angengikho ngisho mina ngithi umthetho uphikisana nesintu and ukhuluma inyanga that's interesting siyaqhubeka sigcine ukuthenini ubaba wenze njani uyayiPO sithi akayiPO uthe ubabani ke manje sekuthiwa okay mayizalwa lengane sizokwenza usiko olwenziwa kaZulu lokuthatha ingane sibeke esibayeni uma ngabe esibayeni sineyinkomo uma ngabe inkomo sigcoba ingane shuthi akuyona le ekhaya kodwa uma ngabe singayenzi lutho eyale ekhaya intombi iyakuphika lokho ithi lokho kuzobeka impilo yengane kuphi engcupheni and futhi yona ayinjani ayijwayele lamasiko lawa ayikholeka lamasiko lawa iChristian umKristu hey that's tricky yo so bachejile nje yonke lento yabo yekheke ngesivinini atange ba communicate nenza abantu ama tradition ama beliefs ukuthi ukholelweni yabona nje kuningi but so at this point I think iDNA yani phakathi gqahlona sokutela kanti uDina vele wayebengayi kuDina mabamiyeke lo wesintu ingase uyabhobhisa yakuDina DNA hayibo ngiyabuza mina angithi labantu basuka omunye umsuthu omunye umZulu kumele kulandele usiko likabani Swetshilo nje undozampini ba la kuKwaZulu. Funa kulandele phela intombi ilandele isiko lale ebhungwe lilithathile. Mangabe uZulu mangabe kwaZulu vele angisinamasiko kunoDlamini kunoZulu njenga nawo noZwane isiko lakwaZwane alifani nesiko laka yabo kodwa ke mangabe intombi ithathe wena izolandela isiko lakwabani lakwaZwane injalo kushuthi ke abenza iDNA yes but ke uDNA lo let me play devil's advocate before ngoba mawuthi iDNA right cabanga uDNA uzombeka kanjani kumadlozi ngoba phela amadlozi kumele ukuthi kube yiwo akhulumayo akhuluma ntoni
ukuthi phela lengane yalana noba kuyona yalana angithi iprove kumele ukuthi ifike ngamadluzi ukuthi lengane yalana noba that's why bayesibayeni mama lengane lena inkomo ziyayigcoba ukuthi akuyona yala manje hayi utata omkhulu lwana yena uthi makekhiwe lena yeyake sibaya because uyilonto ayatiko uba kwento yona andiqondi nobuya yathi into ethetha ngeDNA mabake bona batshena utata omkhulu ngeDNA uba kukhona into kuswa iDNA ngoba usiyeke ngale yakho because yena utsho leyana because iyona into ayatiko uba kwento kanjalo akayathi DNA mabamtshene ngeDNA bamva uba utatsini amanye amasiko nje angimele mina ngabe nje awalandela hayi kodwa ukhuluma inyani avela kumele awalandela but ke mina ke ngoba somele ukuthi sivale le ndaba mina sa 11 mina ngithi lensizwa le ake ibeke igirlfriend esidini abazali basezamdela baye kuphi eDoni bafika eDoni bafika babeka umbiko kahle njengomthetho ngoba manje le ntombi lemaziyela yona lapha ya inkinga kumele ukuthi kube nabazali abayayo so akube njalo but ekhaya lapha bomkhaya sicela ukuthi nisitshele ukuthi nina ningenza kanjani mina ngibona kanjalo ukuthi kumele ukuthi le ntokazi ithi itraumatize ngini manje ngoba hayibu yona yaqala ukuzwa into enjalo umKristu yeah kunjani phela bo wena uyithini ke sona because in this situation now there's a clash of religion or beliefs whatever you want to call it clash omnyus magiwelena vilaneke iDNA because it does not favor anyone it does not favor anyone iDNA I favor uKristu I favor masiko so makuvele kwekho iDNA kutavela lapho umntwana okabani and I love culture I'm a very cultured person I respect tradition but it becomes a problem when that tradition or that culture becomes control because now sekuyi control phela manje akusaso usiko ngokusekuya controlwa ngokuthi is either wenta kanjena if wenti kanjena usiphumele so nje DNA guys DNA uDina is the way uDina is the way in this situation DNA yes but manje uMandla uzotshela kanjani ngeDNA because iDNA iphepha phela awekhe DNA siyeke ngaya usho njalo uDNA inkinga phela before fika ezwani uDNA bathi 99.9% so there are chances that it might not be tikutshela story ukhona umngani wami umngani wami lo ube nentombi washada nayo le ntombi maqeda ukushada nayo le ntombi le wathola ukuthi le ntombi le mayibheka lapha ku WhatsApp lapha ama location iyamchitela ithi yona yekuphi kanti yekwenye indoda le ntombi le yazala ingane le ibukeka straight njengana lomjida lo ya straight ngangayibona nami eFacebook lapha lo mjida lo nandi lo mjida lo ufana straight nale ndoda but uDNA udansizwa eyakho na umntwana unamacebo vele umntwana ufana nalomuntu ahleli especially umntwana omncinci ufana nalomuntu ameca wakhe ngaleso sikhathi hayi lapha ngiyakutshela ngithi straight akuyona yakhe hayi ikho lonto iDNA wakhe but yena uconvince ukuthi haya kuwona ngoba vele uyibheka ngamehlo ukuthi akuso wakhe amehlo akhe amtshela lento elakuye engqondweni yakhe ubheka izithombo uzambona ukuthi hayi umbheke ngamehlo support umngane wakho ukuze hayi vele umngane wami akuso wakho ila hayi okay yazi zowenzani next episode sobeka isithombe salomngani wami sibeka isithombe sengane ingane yakhe nesithombe salengane okay but zwana uthini le ndaba ngake kunjani hayi mina ngivumelana novile ukuthi angeke silandele lonke amasiko ngoba phela asiqhamuki kuma region afana asikholelwe into ezifanayo omunye uqhamuka kaSuthu omunye uqhamuka kaZulu kaSuthu kwenziwa ngeindlela kwaZulu kwenziwa ngeindlela yes so lo munye uma ngabe ephikisana lo ndlela yakwenu nomunye ephikisana indlela yakwenu asiyene endleleni eyodwa ye-DNA yabona leyo ke it does not favor anyone hayi ngicabanga ukuthi hayi usho ukuthi sonke sivumelana ukuthi iDNA but ke
mkhaya lapho akusadvise na but lento enishoyo ukuthi vele let's just stick to DNA ngoba vele it's scientifically proven ukuthi if it's 99.9% it's almost 100% akube njalo haye jabula nto bakaGametso uzala inqelo zala insizwa ziphelele uzala umoto kama mnandi ungaliphinda kabili moto hayike athi sivale apapayisani yazi ke namhlanje ngifuna ukuthi nibhabhayise ngoba ke angathi lamalanga vela angingiyeke ukuthi nibhabhayise kuthi valele sozwana bhabhayise valele sofuna ukubona ingane yakho sofuna ukubona so text DNA lapha kungcono ekhaya siphuma kanje kanje